iMK iqembu likaZuma nomndeni wakhe. Sanibonani, molweni, abusheni, Dumelang. Sanibingelela njena kulo lonke likaMthani lapho enisibukele nikhona njengamanje kule video esisiza kini ngayo. Siyathemba ukuthi babukele niyaphila. Okunye nokunye sokwaba amahlala khona njengokufa kwezalukwazi amadolo. Kodwa ke namhlanje bukele yazile ngento eziningi siphathele udaba oluhamba phambili laphana ozojabulela nawe kakhulu uma ukuthi umuntu nje othanda ipolitiki nanokuthi kwenzakalani namhlanje nje noma ezweni sakhile yini ekuyona ehamba phambili. Siyazi ukuthi ipolitiki into eyindida ke namhlanje ukuthi udaba esize ngalo cha nathi lusididile kodwa siyathanda ukuthi silishare nawe u-engage lapha comment section kanjalo umbono yenu ivumelekile iyonke imbono ukuthi nani nibe yenu imbono ngoba nathi siyafisa ukuthi si understand njengani njengoba sididekile nje sididwa ukuthi insizwa laphana ehlale isusa ibhelu isusa udweshu enkundleni zokuxhumana uMax umfoka Makhanya lensizwa ke kade yayingena iphuma lapha nalapha. Omunye uzotshela ukuthi uMax umlandeli wamaskandi, omunye uMax usewumlandeli wegospel, uMax usewumlandeli wepolitiki, uMax ulapha endabeni zasendlunkulu ebukhosini. Ugcina ungazi ukuthi kahle uMax ungathi kwi social media noma njengoba influencer nje uinfluencer ngokwenzani. Kodwa ke ake siqale sibuke nje uMax. Siyakhumbula ukuthi uMax simaze lapha kumaskandi njengomlandeli omkhulu kaKhuzani Dlamlenze uMfoka Mpongose defender enza konke emelene nje nokuthi uKhuzani ahlale eyiqhawe lakhe elingahlulwa umuntu kangangokuba noma ngabe bethenjiswa uphuthu ukuthi uzothunywa uphuthu uMax ubengezwe umshini kuze kube namhlanje uyaphila uMax. Lokho kusho ukuthi ubehlulile lapha entubeni kaMaskandi. Wasuka lapho sambona uMax kwezenkolo laphana kade efakaza ngoShembe ukuthi uShembe unjani kanjani washwa kushoyo wakhulumayo wawathinta wanyathela emsileni amakholwa wagcoba ithende amthembisa uphutha amanye kwanjiya nangu namanje usaphila kusho bahlulekile. Sambona ethinta indaba zasendlunkulu lapha ekhuluma ngesilo washo lokho akushoyo induna zathinteka kwakhomba ukuthi Makhanya manje kumele afunwe la athola khona abanje kubuye nayo noma kuthunywe uphuthu kwakhulumeka into eziningi nje. Kodwa ke namanje Makhanya usekhona futhi nangu kusho bahlulekile njengamanje uMax uMfoka Makhanya ulapha kwipolitiki la sesimbona khona njengamanje kwipolitiki yona ikhulunywa ngayo kakhulu njengamanje nakhona futhi ke uMakhanya uyakhuluma enze konke adefende akhipha amaphuzu kunjeya nje. uMakhanya ke sicacise lokho ukuthi eqembini lezepolitiki umlandeli we-MK party omkhulu nje ngeke umtshele lutho ngeMK party azoluzwa mekuthi uzokhuluma into ephambene nokuthi iMK party yiqembu eliqondile kumele livotelwe lihole iSouth Africa. Namhlanje ke kodwa kwenzeka ukuhlukile njengoba ngithi sididekile nje nathi ombukile siyathanda ukuthi si-engage noma engage kanye nathi kuyo le video sizeke njengamanje. Sididekile ngoba uMax simazi thina eyidefender leMK elidefender uZuma kubantu abaceje imkhonto bayibhekise kwi-MK ukuthi iMK ihlabeke ihlikizeke kuphele ngayo. Kodwa namhlanje uMax uMfoka Makhanya yize yilunga layo iMK simbona naye namhlanje cija imkhonto ebhekisa lapha eqenjini leMK eba nezitsolo ezithizeni ngathi usenokungabaza lapha kwiMK. Kodwa ke mbukela ke siza ukuthi ngabe yini lesenza ukuthi uMax Makhanya angabazi iMK yini lesimqatha noZuma njengoba ekhuluma kahle zonke izinkulumo zakhe ayibheka lapha kuZuma. Hayi ngeke ngiqede mbukele ngomlomo ngcono izwele. Ngicabanga ukuthi ke sesishayile isikhathi njengamanje sokuthi lento lama hemhem ngesilungu ke bathi ama hearsays. Cabanga ukuthi sesishayile isikhathi sokuthi afakelwe ibuko lama hemhemu athi lapha kwi-MK iMKP i-family business iMK iqembu likaZuma nomndeni wakhe. Awuzasuka inkulumo madoda ezasuka inkulumo
Awuxova amaxovane ngoba kade obaxova. Hayi ake sithule silalele ukuthi konke lokho osekukhulunywa uMakhanya manje kanti sekwenze njani manje. Njengamanje sengijule ngadula ngomqondo ngaze ngafinyelela esinqumweni sokuthi lamahemhemu kungenzeka uthola ukuthi ayiqiniso. Sekuyisikhathi sokuthi abantu abathanda umsholozi bawafakele izibuko lamahemhemu. Hayi thina sifuna ukwazi nje manje ukuthi ke lento kade nje yaqala futhi ngicathi isungulo iMK into kade ikhulunywa nje hawu uma ukuthi nje umlandeli weMK party shuthi nje wena ulandela iqembu lakwaZuma into nje isungulwa nje iMK kuthiwa nje iqembu lakwaZuma leli into nje ayinjalo. uMakhanya ke yena yini lezi esimenza ukuthi adleke ngaphakathi uma ngabe kuvela lezi indaba yini lesimshisa ngoba into ekade yakhuluma ngicathi umuntu owavotela iMK party uyazi ukuthi iMK party iyavotelwa ibeka wayivotela isho ngawo wonke amagama umuntu nje wayivotela iMK wayivotela kukhulunywa yonke into ngayo lento esho uMakhanya njengamanje ukuthi kusolakala ukuthi noma kunabantu abathi iMK party iqembu political party eyiZuma's family into engayintsha nje inhlobo. So ngisho uMakhanya lento uyayazi wayidefenda ngendlela ayidefende ngayo before njengamanje kodwa useyabuya usezogadla ngayo noma sekuyisikhali azosebenzisa ukuthi agadle ngaso ngoba siyemuzwa inkulumo zakhe ukuthi zona zifuna manje ukuthatha usefuna ukuthatha umkhonto ayijikise umkhonto ukwazi ekhaya kodwa silalela inkunzi yakuMakhanya ngoba akwazi ukuthi ingane kaBaba uJacob Zuma ingaba sePhalamende, umshana kaBaba uJacob Zuma abe sePhalamende, ingane kamfowabo kaBaba uJacob Zuma ibe sePhalamende, enye futhi ingane kaBaba uJacob Zuma ibe sePhalamende, ukhazini kaBaba uJacob Zuma abe sePhalamende. Sengibale ngafinyelela ku5 people of the same family. Angisho ukuthi kunjalo, ngithi mina ake kusondelwe kakhulu manje ake kufakwe izibuko keyibhekwe le ndaba ukuthi iqiniso kangakanani. Hayi lena ke iyadida ke ekhulunywa uMakhanya ngoba nayo futhi iyamdida. Uyababala ke uyabala ke izathu ezenza ukuthi abone ukuthi iqembu laka le MKP alihlonze njengeqembu okuyi family Jacob Zuma political party Zuma political party MKP. So ekuhlonzeni kwakhe ngalokho uyabala ukuthi hayi ngeke phela izingane bazibebe bahlanu abantu abalapha ePhalamende okuyingane imbili kaJacob Zuma umshana kaJacob Zuma indodana iyamfowabo kaJacob Zuma umfowabo kaJacob Zuma bonke labantu basePhalamende. Uthi kodwa ke akukasho ukuthi kunjalo kodwa uthi ibona uthi kunjalo yena ushila ngithi ukuthi akwazi ukuthi kungaba ubani wakaZuma usePhalamende ubani wakaZuma usePhalamende ubani wakaZuma usePhalamende. Nathi kasikwazi ke lokho ngoba asibazi ukuyibona abantu ababalayo. So siyacela ukuthi umuntu ongakwazi ukuthi le nkulumo kaMax ayicacise izwakale asibalele bona labantu ngamagama ngoba sikwazi ukuthi sik research lokho. Ayikho into ekuthiwa umshane ePhalamende kaZuma indodana kamfowabo kaZuma indodana kaZuma indodakazi kaZuma ubabizwa ngamagama abantu at least ozokwazi ukuthi ababala ukuthi obani labo anzele ukuthi statement sika mfoka Makhanya sisekeleke ukuzeke nathi sizokwazi isilandele ngoba siyasala ke la kule nkulumo kaMakhanya methi nabantu abawu5 mhlambe omunye angakwazi usicacisela. Akeke kuthiwe ke kunjalo ke umfoka Makhanya lento athi ufuna ukuyibheka noma athi akanayisho ngayo kodwa futhi uyayichaza njengento okuyiyona into ezomenza ukuthi aze ayihluphe kangaka ngokuthi MK ipolitical family party yini. Alright, uma kunjalo ke kuzokwenzakalani lithini icebo lika mfoka Makhanya kwesithule sizwe laphana enkulumeni yakhe aqhubeka. Asikwazi ukuqhubeka silandele iqembu
eliholwa nge-nepotism. We cannot. We are not fools. We cannot continue to be degenerated by the nepotism. We cannot. Kulukhuni sikhona abafana bakithi. Asazi. Umbuzo njengamanje uthi ke yini eyinkinga uma ngabe ke lawo malunga awu5 uMakhanya athi yena ngeke aqhubeke support iqembu eliqasha ngokobundeni ngokozalo nepotism ngokobuhlobo kanjalo uthi nje bethi nje angeke yena kwazi ukuthi iqhubeke avotele lelo qembu. Uma ngabe ke bekhona ke lawo bantu abawu5 kuthiwa bakhona ke ikuphi inkinga uma ngabe nje umlandeli wepolitiki ulandela iqembu lepolitiki ikuphi inkinga meke ukuthi bekhona labo bantu abawu5 eParliament? Ngibuziswa ukuthi ipolitical party iMKP siyazi ukuthi ifonywe noma iresurrecte lapha enkandla phesha kothukela ivuswe khona bayithuntutha njengoba namanje ibukwa izwe lonke nje ibona ukuthi abayidasidile bayithuntutha bayigeza bayibeka ebalazweni abayilandelayo. Uma ngabe ke uZuma bathathile ke labo abayizihlobo zakhe bafake eParliament ikhona inkinga lapho ngoba ibona abantu bokuqala abawumndeni wakhe ngicabanga ukuthi bamsupportile uma ngabe efikela yilo mqondo ukuthi iMKP le uyayivuselela empandeni zayo nayo iqhakaze ibe nezithelo. Likhona nicala lapho uma ngabe esondeze ulabantu ukuyibona vele abantu mhlawumbe aqale nabo noma ade beseduze bemeseka njengomndeni ukuthi iMKP le iphinde ishine njengoba ishina njengamanje. Umbuzo nje lo. Mina nje singoMakhanya sithi uma sike sathola ukuthi MK party ngempela lapha eParliament nasezikhundleni eziphezulu kungena ihlobo nabashana nezingane zikababa uMsholozi, mina ngizophuma inqina ngilwela ukuthi MKP ayife, Bukele nanto resolution uMakhanya athi uza nayo uthi yena mekuthi ke ngempela le research athi uhamba phezulu kwayo njengamanje noma uzoyenza yokuthi ayobheka ukuthi lento iyiqiniso na. Uthi yena uzophuma futhi umkhankaso wokuthi iMK le idestroy ibulawa kuphele ngayo uma ngabe ethi ayifu kuphelwe ngayo iphele emlandweni wezepolitiki kusale igama kuphela. Wena ke mbukela umbuzo omkhulu obhekene nawe uthi wena uzokwenza kanjani uma ngabe kutholakala ukuthi lamalunga awu5 umfuka Makhanya athi aseParliament noma claima ukuthi aseParliament nangempela uthola ukuthi akhona uzokwenza kanjani lapho ithini yakhona iresolution uzomisa kanjani uyayidistance neMK party noma uthi hawu ngihlangana phi mina nezinto zokuthi mangabe kwakhiwe iqembu istructure salo simiswa kanjani ngoba ngicathi istructure leso Makhanya akhala ngaso wena ngokwakho ubufuna kwenziwe nestructure si wrong in lesi esikhona si right yini yilokho nje sibuzayo wenza njani ke mekuthi ngempela le structure uMakhanya anaso emqondweni yilesi ngempela esikhona lapha kuMK party amalungu 5 ayizihlobo kaJacob Zuma aseParliament. Ake siqhubeke nodaba kodwa ke impendulo yala ngiyidinga impela yona into engilethe kakhulu kazi la ukuthi ngizwe oyeni imbono babukeli bebantu TV1 because lokho kuzobe kuchaza ukuthi amasimbe eqembu kusho thina ke singoMakhanya njengamanje okwamanje sithi ake kuhlolwe ake kubhekwe because noma sengathiwa manje lonto iyashintshwa kodwa ngeke kuphele futhi angeke kusuke engqondweni zethu ukuthi lonto ike yenzeka and lonto izobe isitshela impande zeqembu ukuthi kahle ideology yaleli qembu it's all about suiting
umsholozi nefamily yakhe noma ngathiwa leyo nto iyalungiswa uma ke yenzeka lelo qembu ngeke sale themba asalifuni la masemba kusho uMakhanya. Mina nje ngoba ngibhizi ngiyaphenya njengamanje. Ngibhizi ngiyaphenya, ngiyacommunicate nabantu ama right sources. Abantu abaseyikhundleni eziphezulu ze MK njengamanje ngiyaphenya mina. Ngifuna iqiniso. Uma ngike ngathola ukuthi into enjengale ike yenzeka noma iyenzeka njengoba sikhuluma nje. Mina ngumfo kaMakhanya ngizobuya ngize la ngizokwenza ivideo no live bokudestroy MK mina lo. Futhi ningezi ngomqondo womsunu nizothi niyangisabisa njengalama simba eIFP. Ningezi nje ngalo mqondo wensha ukuthi nizongisabisa ngoba amasimba lawo ngeke nje ningenze lutho, ngeke ningenze lutho. Ngeke nje ningenze lutho. Mina yikhisha ngisho ngathi uyinkabe enjani fuseke msonwenja kusho thina singoMakhanya. Kusho thina singoMakhanya. Ngeke nje nize ngalezo ngqondo lezo zikaThuvi nizonje uzofa sokuthuma uphuthu send location siyakufuna. Mina ngiyena ungizwe emchunu, mina angisi umsunu mina. Mina ngona umsunu mina. Angiyena nje ungizwe emchunu mina lo enimfunayo. Mina ngifunwa mina. Mina once wangifuna nami ngiyakufuna. Futhi ngizokuthola ke mina, wena ngeke ungithole, mina ngizokuthola mina. So iloko ke bakwethu bengifuna ukusho ukuthi ake iphenywe le ndaba yeMK, ake iphenywe ngoba asikwazi ukulandela umsunu si-investe inhliziyo zethu, si-investe nezimali zethu njengoba idayisa nje ikhipha. Azikho ikhipha zeMK zamahala. Irigale nje yeMK yamahala ayikho. Yonke iyadayisa. Kuyabiza ukuba iMK member ngoba kumele ushaye iphakethe mawuyi MK member. Asikwazi ukuphinde futhi senziwe ingcili. Asikwazi ukuphinde sivume ukwenziwa ingcili ngoba naku kuthiwa silandela ubaba etoilet. Uma ngabe nje sidakelwa ubaba umsholozi, ubaba ebhoshi makunyiwa, akusanganwa la. SingoMakhanya thina. Kade niyangidakelwa msunonyo.